ngathi ngiyakuphapha. Bokhalelani, bengakhali bengilele. Hi guys. Bengakhali bengilele bakithi. I was sleeping and then he just woke me up. Until Ansambe, yabo. So now I'm waiting for him to come back. Into engizelayo lapho ngivuse ngilele nkosami. Yabo nje indaba yakhe sinesitefe yo. Inesidina. Sengishilo ukuthi sona la singabonanga umndeni wethu. Ayi namhlanje ngathi nizobona mina ngedwa. Yo, I'm so tired guys. I'm so tired. I'm not tired ne. Ngiyazela. Muhlale uphumalume usesibhedlela. Wakokodumbali wangena mbali. So yeah, Abuti Nyana Wateng decided to trust me with his car today. That is hectic. Iyaqala ukwenzeka lento. I'm sure iyagcina futhi. Cela ungenza ama moderators awayi2, senginama moderator awu2. So ngeke kube lula, yabo. You're driving his car. Sana cela ubuye ngiyakukhumbula ngiyabuya Monday. Ngiyabuya ngomvulo. Guys, I told you ukuthi ngizobuya. Uyomlanda. At least today awudli uphuza amanzi. Nakhona hayi ukuthi angidli ngoba ngingafuni ukudla. No. Angidli because ukudla akukho. So angina choice. Mana ke ngizogcoba ngani kumlomo mina because yazi ngivele ngavuka njengoBaptista. Ngivele ngavuka njengoBaptista. Ngibona umuntu sekayangikhanyisa. Ngithi hayibo. Kodwa udefule nje kuyimalume. Kuthi awufuna ukuhamba. Angibe ngana choice because la ahlala khona ugesi awukho guys. Uhambe for 4 hours. Vala iwindow. Ngeke kwenzeke lutho guys lana. Ngeke kwenzeke lutho. Sawubona. Hi. Hey futhi iyaqala. And noba iyagcina sana ukwenzeka because ndishuket andiyazi into nje. Yena wonke themba mina kakoloyi jwang hayo landa bingelelani moderator yethu ke guys. Umuhle ngathi into edliwayo guys namhlanje ngikho muhle ningangincomli ngiyacela ngiyazazi ngiyayibona ukuthi today I'm very thirsty and nginjena ke mangisanda kuvuka ebuthongweni. So usesibhedlela akiyo kosibhedlela. Why ubatla hore kiri ko sibhedlela? Uhappy namhlanje? Ngihappy. Uyaye kudlala Thursday first. Lutho. Mina ama event ke shame ahlezi njani jumper. Namanje ngithola ama tickets guys awu7 uye ku Travis Scott mina ngilapha. Ngoba phela ngizwile thiwa kuyafiwa lapha. Why are you not eating today and why are you drinking water? There's nothing to eat, bruh. Yeah, there's nothing to eat. Cela ungiphe one. Imali hayibo. And also mele banike mina in order for you ukuthi wathole. But I can make a plan. I don't know. Mara mina ngikule nto yama satanism. I'm so sorry nje angingenji. Bo sacrifice ngemoya yeni lapha nilibele nithi he Travis Scott ngiyamtshela. Noza sekuthiwa kushona abantu abayi20 ku event ngoba ke bekugcwele kakhulu. Abantu bazosuffocate. Yabo ningayi guys ngiyadlala shay manifuna ukuya iyane mara ngithi ngiyaniwonisha. Angifuni nithi angishongo. Ukephi ngiyaphandle phela ngigada umzila la ngikhona. Ne ngigada umzila la ngikhona. Simlindileke because ngabe guys ngisihlelele mina niyangazi ka angihluphi mina shame. Ngabe ngisihlelele endlini ngilele but ugesi awukho and the phone yami was off for like 4 hours because he came to check up on me emini and then he spent time with me for like 2 hours and then
immediately masanda kuphuma yo sana ugesi wahamba sengitshela ukuthi hayi ngiyalala vele bese ngilela ayinokuthi ngiyatshela ngiyalala because ngilale ngabo 7 and then ngabona umuntu sekangikhanyisa ukuthi hey sambeni ngathi oh okay let's go ngivuka ebuthongweni and you want me to drive network yabheda hawe ma ungayisho leyo nto guys ngicela ningithengeleni idatha khona ngizoba live until ebusuku cha yazi liyahlukumeza le wind Nkosi yami liyeke le wind ayikho into ezoyenzeka trust me like I'm telling you nothing is gonna happen la ngikhona nje manje angeke kwenzeke lutho but I look so crusty guys I look like a mess okay usemthatha siphe I wish I can see you one day sana make a plan because mna kaloku ndizohamba yayiva ndiyahamba manje ngomvulo ndiyahamba yayiva so ngathi indoda whoa ekhanyisile I was baby at work during the day like he's on call the whole day uzozaphuma kusasa ngo-8 ekuseni yo ngikhathele uyaphi Monday ngiyemzumbe ama earrings akho wathenga elovisa jokes ngiyakuthanda unamanga so uthenga ngibukeka ngathi ngiyindoda ngiyazi vele ukuthi ngimubi mara bese ngekho isidingo sokuthi ungikhumbuze yama do you know how to drive what do you mean what do you mean mina I got my license in 2023 October ngayenza ngo-April angisakhumbuli but yeah and since ngathola license yami ngidrive imoto zasekhaya phela especially ezamalume wami phela ubhuti wami akafuni sidrive imoto kagogo akathandi angazi noma uyenze yakhe or kanjani but yeah akasidrive thina imoto yagogo so only malume would let us drive you get so nje Nkosi yami it's fine yazi nathi sizoba nazo imoto zethu one day 2 days dangerous create a group please niyayifuna guys leya group ngapela do you guys really want it like ngiyicabangisisile lento le izolo bengisho sakudlala manje uhlaleleni lapho phela ngihlalela ukuthi akunagesi la ngikhona la bekumele ngabe ngikhona so I have to charge my phone and yabo nje and niyayifuna ngempela le group okay guys ngizoyicreate mara ngizoyicreate ku WhatsApp amantombazane kuphela le group le group le siyaplagana ngezinto yabo zamantombazane sinikana ama advice guys like it's a good idea let's do it like let's do it sinikana ama advice yabo siyaplagana umuntu uyashare if like you going through something sikhona thina ngesikujudge we gonna listen yabo size nembono yethu ukuthi thina sibona ukuthi awenze kanje I think kungasiza man sonke futhi because ngiyabona ukuthi siyayidinga because sometimes it's better to talk to strangers than to talk to people that know you or to people that you know yabo nje makhuluma nama stranger right ke le because uyazi ukuthi abakwazi and indaba yakho is safe yabo so and futhi kuyoba lula ukuventa pho iphi group ngizonikhalela manje wait I'm gonna create the group because abakwazi exactly yabo so kungcono manjalo siyaplagana siyasizana ngisho ngabe kuthiwa sisizana ngemisebenzi guys umuntu nje bakathole i-link noma athole in siyazi ukuthi uyashare lapha ukuthi guys nayi post iphumile umsebenzi asenzeni yabo just open the channel
then we'll follow you there. I-channel yabhora, ngina-channel lapha kulona ku-Instagram. Asikwazi like kumele ufunde ama-response wabantu eceleni bese baphendula eceleni, kanti ngifuna kube yi-group chat. But asiphushani, yabo, asiphushani. Yayizwa leyo nto, asiphushani. I'm gay, so am I like, if you gay, yeah, you can. If you gay, you can. But haya madoda. I'm going at depart. Ngicela igroup ngoku siphe. Okay. Mina ngizon add ukuthi angajala ama group ukuthi asebenza kanjani. But ngizon add, and then angazi noma uyakwazi ukuthola i-link yaleyo group bese uyifaka ku bio so that people can join. Yabo. Mara mangabe umfana wajoina ngiyakukhipha. Yabo. Sheshani bafo. Ngenza i-link ngizoyenza i-link bese ngizontshela. Kusasekuseni siyayenza. Bese ke ngizonsherela. Can't wait to vet. Izosisiza guys. Yo. Why are you waiting there? I'm waiting for my man, okay? I'm a supportive girlfriend. Ngizomlinda nje Nkosi yami. Mase ngizela nje ngizolala. And then maybe if like I wanna buy something to eat, I'll go buy something to eat and come back and wait for him. Yabo. But guys, indaba ye group is serious, ne? Until when? No, until ngize ngibona ukuthi abantu abasabehave kule group then ngiyayisusa. Kuze kube 8 ekseni. Ngizothini ngokugesa ukho lapha? Ifoni yami mayicima. Uzongithola kanjani? Ngizobathola kanjani abantu? No. Mfazi ngaze ngalethi, send me a DM. No, I sent you a DM on Instagram. Ngizoyicheck. Yeah, usemsebenzini. Usemsebenzini mara uyabuya yabo. Uyangena aphinda abuye sihlale aphinda ahambe. So, ngizomulanda. But yes guys, i-oni ke indaba ye group. Ungayeki inkinga bakhipha ababhedayo, okay. But nje tomorrow i-group chat ngizoyi-create namhlanje, and then tomorrow ekuseni ngizo-add i-link. Ne? Ngizo-add i-link kwi-bio, and then we will take it from there. Yeah. I think kuzosebenzela lokho. Singalibele sibuzana. Mawuzazi ukuthi usegroupini. I-IG, link on IG. Okay, ngizoyifaka ku-IG nala ku-TikTok. But ku-IG, abantu aba-IG ba-serious kakhulu. Angithandi ukuposta kakhulu lapha ku-IG man. Angithandi. I don't know. I just don't like Instagram anymore. So abantu abazojoina nje abantu bala. Kodwa ngithi ngibona ukuthi imali. Abantu abazojoina abantu bala ku-TikTok. Esikhuluma nabo every day, umndeni wami. Nami ngizonishare inkinga zami nezwana. Not ku-IG. Yeah, no. Don't use your original. Yabona nje leyo nto futhi ngisemele ngiyenze futhi ukuthi kumele ngithole sim card. Ngizithola nini sim card? Mara ngizosithola kusasa. Ngizosithola. Ngizobona ukuthi ngenzani, but ngizothola kusasa, ngizosithenga, and then siyenzeni. Guys, kuzosisiza. Like icabangisise kahle lento. And ba fake futhi lapha ku Instagram. Yabona nje lapha. Hey. You're going to finish the battery. Switch off the lights. How are you guys gonna see me? Phela ama battery uzobuya yena azolungisa inkinga yakhe. Mina ngihlangene. Ngenze ngithunywe kona. Okunye nokunye angeni. Ulate, awukho late, but besikhuluma ngendaba ye group chat. Ukuthi siyayidinga as abantu besifazane. Because nami kukhona izinto engiye ngifuna ukuyibuza, but sometimes I'm just like, yo, ngizoyibuza kanjani lento ku live? You just a girl, show me. Yo, is it safe there? Yes. Oh my god. But give me like, okay, just give me at least
But anyways, but we adults, we can talk about such things. I don't think so. I don't think so. No. Not like live. Go right, go WhatsApp. Go right, go WhatsApp. Go right. Manje ngidlaleleni guys, senifuna manje ke yey akusimoto yami le, angikwazi ukwenza ezinye izinto la emotweni zabantu. Ningafundi bele ngicofa into zabantu la. Mina okwami nje ukuthi ngenze lento engithunywe yona, ngifundi nje ukubele ngicofa kakhulu, angihlangene nje neimoto zabantu. Angihlangene nje, please, I'm so sorry. Plus ke nizoba ama therapist. Sisi nawe kumele ube nembono, ungafuni nje ukuthi wena uzohlalela nje ukuventa. No guys, don't do that. Like don't do that. Do not do that. Ne, please. Do not do that. Okay? So please guys, let's do it. Sibone ukuthi siphele laphi. Asilwe, ngiyanazi ke nini ukuthi ngiyathanda ukuphushana. Let us not fight. Okay? Let us not fight. Hey, ngiyalike awesiphe. Likeani. Oh, ngoba i-live yami seni-like ngo 60k. Kodwa lapha ni like ngo 800k naze nafika ku 1 million. Ukhathele. Oh, ngikhathele. I know ukuthi ngikhathele bengilele ingakho nje so ngithola ngane kuzovele kwenzeka ukuthi sijola nomalume oyedwa. Shoot ke oh. We need a group name. Yes, exactly. Let's come up guys with a group name. Sibone ukuthi siyakhetha liphi bese siyavota ukuthi lo le group izobizwa ngani. So sizothi yini ke. Link akekho ready. Ave kuzosazoliwa ngiyanazi inkinga yenu. Girls venting chats. Abafazi bami, ifebe zami. No. Ngizobhala ukuthi nje ifebe zami. Omalumekazi khona bangajoli, so asikwazi ukubabiza ngomalumekazi bangajoli. No. Yebo ke, ifebe zami sengicabangile. Phambili ngeyifebe zami phambili. Big girls don't cry. Uba ngithe bengikhala sengivele ngajoveka kwizinto ezinoshukela. Uyabona nje angisakwazi ukulala ngingawudlile. Uyabo ukuthi kumnandi kanjani ukudla ushukela ebusuku? Ngantshela ngathi kubunandi ukudla ushukela ebusuku. Nganathi no, akukho health ukulala udla ushukela, uzogula, uzothini. Hey, le nto leyo ayisebenzi kimi. No. Ifebezana. Uthini ngamajita? Ngathi amajita angingene amajita. Amajita sebangathola omunye umjito ozobavulela yakhe. Abashana bamalumekazi hayi yabo sengithatha kancane ke mase ngithi abashana bamalumekazi. Yabo kuzobe ngathi ngithatha kancane. Ladies house no, sebayalazi lelo gama. The way you were eating cake, you made me buy it. Nazia. Women squad. Ifebe zam. Yabo nje le amagama fancy no. Sifuna amagama up yabo anjengale ifebe zami. Khona kuzobonakala ukuthi cha kuyanyiwa kule group. Big up mamas maybe. Ama-tree chats. Khona uthe big girls don't cry. Oh, igama lelona. Mina sengiphendule ngaphapha ngathi angazi abe kuba nothe bengikhala. Mina ngiyaphapha phela nami. Ungazi ukuthi bengenzani. Phela. Ifebe zami. All tribes involved most. Everyone. Ifebe zami zirice ne. Ifebe zami. But no, it sounds wrong. Uyacabanga ukuthi umuntu makazongena efonini angayazi indaba yefebe zami. Uzothini? Wena ufana uzomangala ukuthi indaba une group yefebe la. Uzobuza ukuthi indaba. But abafati hayi ngizobona sengibonile ninikele ama ideas ifebe zami. Gorgeous girls venting session. Yo, lide kakhulu ke lelo. Amatshitshi. Khona namatshitshi phela ungathi amatshitshi abanye abantwana ngoba khona bamatshitshi la abangasiya amatshitshi. Yabo, sesi sister.
it does not sit well with me. Easy fab. Exactly, ne, it doesn't sound right. Ngiyayidlalela mina. Ngizobona kodwa I'll just pick from lamagama enwashoyo bese ngiyabona ukuthi liphi. Yabo, ngendlela. Uthini ngendlela ngendlela engamabhadi ngayo leyo link izongeqa. Endlela unamabhadi ngeke ikweqe. I-link ngizoyifaka ku-bio. Girls Unfiltered hayi ngeke manje sengathi gossip page noma gossip group as gossip lapha sihlebi ngabantu kule group guys, we are helping each other grow, sikhule mentally and emotionally, yabo, sibe right, asihlebi. Ifebe zami zi right abafana ngeke bangene mfethu. Okay, imagine my man sing ifebe zami efonini, yo sizolahlwa. Sizolahlwa. Guys, 1 million likes for me, please, ne? Please, don't do that to me. Bible study. Ne! Yeah, Bible study because ngeke baze basole. No, ngeke angene Nkosi yami, ngeke angangeni. Age limit. So, umuntu allowed ukuthi ngizokwazi ngani ukuthi nina ngakhi. Nina nizofake. But I can only take from like 18 to, I don't know, 35 or 40. Kuyadepend ukuthi abantu abadala abanye bayafuna. Kodwa abantu abadala kakhulu ngeke babuye babe inkinga. No, thingithi nje ama 2000. Ngiyadlala. But like ungabe mdala kakhulu, umkhandlo wabafati. Okay, we can try that. Unamanga. Nginamanga kanjani? Ngeke 40. Hayi 40 is crazy. Let's just say from 18 to 35. 35 nakhona nje sewumdala kakhulu yo. Yeah, but asikwazi ukubandlulula if bayafuna ukungena bangene, but like you can't be older than that. Now ungafika una 44 you siyosaba thina sesikhuluma nabantu abadala. So nje from 18 to 20 shuthi mina ngikho phela ke lapho mawuthi 18 to 20. Shuthi mina angikho 27. Okay, thingithi nje 18 to 30 ke guys. Ne 18 to 30 then sharp. Cause le ndaba ukuthi no angeke ngibe comfortable kwayinami sesikhuluma lezi zinto kunalabantu abadala. Siyabahlonipha phela abantu abadala thina. Njengami nje mina ngikhulumela iside lami. Mina ngiyabahlonipha abantu abadala. Ngibahlonipha ngisho efonini, ngiyabasaba abantu abadala, so ngeke ngikwazi. Seka keep u group at fast kanje cabanga 17. No, you're not allowed. Uka matric nje funda. Mawuna if nje usesesikolweni wenza grade, you are not allowed kule group. I'm so sorry. I don't know ukuthi ngizokubona kanjani ukuthi you're not allowed, ukuthi you are 17 or 16, but like ngizobona nami ukuthi ngenze njani. But akwazi mfethu ukuthi wena njengoba use high school sofuna ukungena igroup yabantu besifazane wesiphathe ezeyifebe zami. No, asikwenzi lokho. Nje wena focus ekuthenini uphase, u-apply, yabo uhambe university, then sesingaku-eda ke maso university. But 18 nje, strictly 18 to 30. Sesingamncengi sona 32, yabo just. But akungeno ngama ID. Ingayenza kanjani? Like guys, I can't do that. Like I don't know how to thingy, like ngazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Umuntu ojoinayo said ID. Ngeke guys, niyathemba. Close the window. How bakithi? Ngishilo ngathi nothing is gonna happen nje. Why wena unenkinga? Nothing is gonna happen. Relax. I locked the door, so sima foreigner thina sipe. Yeah, waje fethu. So please guys, let us not fight. Siyenze nje kahle lento. Mawuzazi ukuthi umncane ungayifaki indabeni zabantu abadala. Ne? Sorry ndi lost. Mchazeleni guys uthi lost. Uthi lost. Asibafuna abantwana besikolo. I'm like ayikuthi ngiyabandlula mara yini into esiyoxoxa nawe. Akuhambe nawe bayogila evarsity bese uyabuya ke noma bayogila ecollege nase-res bese kuyabuya kuzongena kwi-group because wena awakabi neyinkinga njengathi thina isineyinkinga. The door was not even closed. You are brave. Ku safe la ngikhona ngithembeni bakwethu. Ku safe.
izingane zesikole must focus. Yeah, no. Like, guys, please, we don't want to fight, ne? Yeah, because now you wanna take whatever we are saying, we apply empilweni yakho kanti wena mhlawumbe impilo uzoyi-experience ngenye indlela. Yabo, mhlawumbe wena ngeke bakugile, mhlawumbe yabo, because obviously vele khona izinto engakusiza njengokuthi like ama-plug wezinto zokugeza zokugcoba eziphuzwayo ezinjanjani yabo, but okunye akukufuni wena ezingane. Uyayizwa leyo nto? Akukufuni for real. So ngiyacela ke bafethu, let us not fight. Ilula lento. Athi abake begilwa abafana bama-comrades esevasithi. Uyayizwa leyo nto? Akugileke. Yabo thina, mina I have a story to tell. Okay? I have a name, Female Empowerment Collective. Okay, let me screenshot. Oh, actually, I think I screenshot. Ne? When just send me good DM. Ne? Send me good DM igama. Or mangabe nani makhono munye la onegama licabangayo, you can just send me a DM. Yeah. Can we advertise? Exactly, izinto ezikanjalo. Do you answer your DMs? Yes, I do. La ku-TikTok though. Instagram, yo. Ngiyakhohlwa mina nokungena ku-Instagram sometimes. Ngivele ngingenele ukuposta nje ukuthi phela ngaphela usuku ngingapostanga. And then ngiphume. Sengi-enjoy TikTok kakhulu mina. Story time. Anginaso. Yenziwa nini? Ngingasali. Kusasa, yenziwa kusasa. But ngizonitshela i-link mase kubhayo, ngizoba live bese ngiyantshela ukuthi nayo i-link. Ne? Bake bangisho. Uthini bake bangisho ufana sereso jola nawe nomngani ningazi. Yey. Yabo nje lezo zinto lezo. I just want to be your admin. Ngizomkhetha admin. Uyolanda angeke abe admin ngoba already ngapha uyi moderator. So no. Cela ukusenda amanamba wami ku-DM ungi-ede. Angifuni ngizokhohlwa inkinga yami. Umuntu uzojoyina kwi-link nje uzongena. Ngizonitshela kodwa kusasa ingaphushana. Yabo nje njengoba seniqala manje ningawatsheli kamadodeni. Niyezwa? Story time sase-res. Hey. Uvusa amanxeba siswami. Mina-ke bengahlali nase-res lapha bengihlala khona. Bekuyi-student futhi bengasinayo student accommodation. Bekuyi-accommodation nje kuhlala ama-tenants nama-student yabo lapha e-home. So I wouldn't say i-res. I don't know if sebayishintsha bayenza i-res i-home lelapha kuSmith. Kodwa yo. Bafethu. Yabo nje 2022 beku-right. 2023 and 2024 ila ngabona khona ukuthi actually impilo is real. Lento bengiyiphile high school, hayi bengekho. Hey. Angazi no admin guys, ningaphushani. Ngifike eqala wena ufike manje ke bongekho. Ngabe ushilo ukuthi sofikile ngiyakwazi. Uzoshadwa kandlela. Hayi. Uzoba inhlanhla lesasilime esinosipho singangenanga ngenye inamba because ugirl is obsessed. Shame. Yabo nje kuzoba isicefe because uzovela ngene lesihlamba sentombazane. Ngiyamazi phela avahlupha. Ofuna ukungena khona azobona ukuthi kwenziwani lapha bese uyabuya uzopost ngoba phela umthetho wakhe udume ngaloko phela. Udumile phela manje famous ngami. Please continue with the story. Kuningi okwenzeka okwenzeka Manhattan. If uhlala eThekwini wena uhlala eHome noma ngabe uhlala kuyiphi iHome, hayi ziyabuya lapha. Yazi ngathi komunye umhlaba mawungena lapha ya. Khohle nokuthi khona mawuphumela ngaphandle ngathi uthi hu. Yo. Story time. Wesiphe uyakwazi ukuhlukunyezwa i-course kazi ngangenzani ku-engineering. Ngiyakutshela. Yo! Mina ke guys, yo. Thi ngiyekuphapha yazi inkinga manje iyangishisa lento.
Mina first year guys, mina ngitshelene ukuthi eyami into ikanjani. Ngeke ngitshele konke phela, but ngathi ngiqeda umatric, umalume wami wangitshela ukuthi wena uzohamba uyofunda eBria, uzohlala home. Yonke into icover, wena send ama details wakho. Wena uzofika like a week before ikole ivule, khona uzokwazi ukuthi usettlishe in and uhambe uyothenga izinto izinto oyidingayo for lapha ehome. So nje mina anginikwanga ilo don't read comments. Okay, ngiyenzabheka ama comments. Anginikwanga ithuba lokuthi ngiyikhethele ukuthi ngifunani bafethu. Like yazi ngithe nje ngiphuma. Futhi enye into eyenza lokho ukuthi mina nga-apply futhi bengazi nanokuthi ku-apply kanjani. Yabo nje mawusayihlalela eMpumalanga uyibhayizela futhi nje bengiyibhayizela Nkosi yami. So nga-apply esikoleni esi1 nakhona abazange bangithathe. Yes, ngi-applyanga no-NSFAS. Angazi bengithi ngenzani. So wathi malume wami no, it's okay. Into ezoyenzeka wena uzohamba uyofunda eBria and then ufunde la yena uzokhokha esikoleni akhokhe nerent la ngihlala khona. Ngithi ayi showcase vele angisa stress vele ngihappy ukuthi ayi ngiyahamba mina ngiyofunda eBria. Hey, angibuzanga umalume wami ke yena ke bekayi-chemical engineer ne for years before he stopped. So I think engineering vele uyayithanda. Yebo leyo nto le. Yo guys, yo ngithe bangifika kuthiwa siswenza civil engineering la ozosayina in uyabona nje maso yo register nani. Yabona nje yonke into seyenziwe nekwakho nje ukuthi ufike usayine wenze yonke into le kumele uyenze seceleni ubanike lawo ama documents abawadingayo or angazi bekudingakalani but ngangihamba naye malume wami. So izinto eziningi angiyibonanga mina ngayotshelwa sengitshela ukuthi ayibhala igama lakho la yenza ukuthi la wenza ukuthi la ngathi ayishap. Yo mina esikoleni sami in high school ngangenza iagriculture ngangenza agriculture, life science, physics, maths, bese ke English namanye ke ne home language ne Afrikaans ne. Okay, bear in mind angazi lutho ngedrawing. Yo hayi first year ngike nganye yazwani. Yo bengazi nokuthi i-drawing board isetshenziswa kanjani, kwakubeka irula kwi-drawing board bengingazi next because mina bengayenzi i-GD esikolweni yabo. Yo bafethu ngabona ukuthi ngiyaphanishwa la and ngiyabona lento engiyenzayo and yabo muzoyenza into ongayifundanga because sometimes it does help ukuthi wenze something obuyenze high school khona uzo understand kangcono because vele so naye basic yaleyo nto leyo. Sekuyaqhubeka mina ngisawuqala ka yes ngisazofundiswa ukuthi i-drawing board ibekwa kanjani mawufaka iphepha ku-drawing board wenza njani. Yo guys, hayi kuke kwaba nzima, kuke kwaba nzima yazwa. Hayi yabona nje kuke kwanyiwa. Angifuni uqamba manga guys, ngeke ngizenze ngcono ngithi hayi nginyile first year. Yo i-drawing ngicela ukunitshela ukuthi ingishaye ngaze ngaphuma eBria. Drawing hayi yabona le nto leya idinga umuntu ovelo ofundele oyazi i-GD. Mawungakayazi usawuqala ka and kumele ngathi ungaqala ka N1 ungaqhamuka usawuqala ka N3 yabo khona uzo understand i-basic ye drawing bese ibiza nge-building drawing ne khona uzo understand ama basic. Mele uqale ka N1 then uqhubeke uzugcine kwa N6. Manje mina ngafika sengifika kwa N3 ngaphuma le kwa N6 uyayibona yonto and angazi lutho. Abantu abasuka ku N1 na N2 ngifunda nabo la uzubona ukuthi impilo injani. Mina ngazi next and uyabona ukuthi ngisho bangangifundisa akungeni nje bakithi futhi nasendlini angixakeke ngokupractice. Angike ngizame nje ngithi mara ngiyahluleka because lento le angiyazi. Yo no hey bangicabanga nje le yanto bekuze kungcono abo building admin yabo like izinto ezine theory, izinto ezinama calculations. Manje ku drawing uya calculate yo guys uyalabula lapho mina yo to draw i-scaffold, draw i-tepis and obviously ngeke udraw i-tepis as in like udraw i-tepis no draw ama steps like guys yo ngakho ngingathandi mina intraumatizile
hayi ingitraumatize kakhulu mina indaba yesikolo yaseSibria. Yey sesiblockela ukufaka ama-emoji ngenhliziyo ephukile. Guys, yabona-ke ningalwi. Yabo ngifuna ukunaka ngoba ngiyanixoxela la indaba. Hey, aboma-cavity wall. Lalela wena, brick wall. Everything. Siphe uyasigwajisa umuntu wakho. Uthini? Umuntu wami uyolanda yini noma phela baby uyasebenza angazi ukuthi noma uyolanda leli mshaya. Yolanda ungabahlukumezi mana abanye abantwana. Mina ngangiqala ukusebenzisa i-laptop. Mana ngangingazi nokuthi uvulwaphi nje. Yo Nkosi yami yazi kubhlungu kanjani ukwenza into ongayifundanga e-high school kubhlungu. But now I just want to do something that's media related, because that's one thing I love. Like I love media. Anything, even if it means I must be on the screen, it's fine. Yabo, because I don't think nangathiwa manje ngiyayenza in service training ingakho nje ngingayifuna ukuyenza ngoba I am not interested. Yebo phela ngayenza civil because yabo just phela ubana phela school fees siyakhokhwa, ama results ayafunwa each and every semester, so bekumele bengana choice. But hayi so yabo nje angiboni yebo kunemali, ngiunderstand ukuthi nizothi hayi guys no siphe kunemali kwa engineering nani. Yes kunemali bakithi ngiyavuma. Yes kodwa hayi angiyithandi mina le yanto, angiziboni nje sengigibela ikafula. No. So I just had to get my N6 certificate. Ngasithola and then I just left. After that, I left. I won't lie, like I just left. After that, nje, I think I even once posted, it's certificates. Angazi ngoba phela ngikhola ukubona ngejazz, but nje I won't lie to you guys. I was over it. Like I was over it. Like abenga enjoy. Kwabona ufunda into ongaenjoy. Yo. Was Malume disappointed in what? Inzima guys. Kubhlungu ithupha. Kanjani? Nagwi wasifaka. Nganifaka kanjani? So yeah, that was my actually let me just say this is my story, and ngeke ngisaqhubeka ke further and more. Ningalikeli ngibuza izinto eziningi ngenani. But isona story sami ke lesi ne. Asiphumeni ke esikolweni. Futhi esikolweni guys yo April lesa sikolo lesa si weird, like si right ne but si awkward, like abantu bakhona noma mhlawumbe ukuthi mina ngangisuka eMpumalanga so bengaba understand abantu balapha yabo. Yeah, bengathi bayangisaba, and especially when I started blowing up on TikTok, because mina ngafika ngingena TikTok. Excuse me, ngangena TikTok no Instagram. Ngiqala grade 12 mina kuba no Instagram. Yabo, like usengiqala ukupost and nakhona late sengine iPhone. Yabo, I got my first iPhone, of which baby iPhone 8. Yeah. iPhone 8. I think beku August. Ngikhumbula kahle malume wami wathi nje after school angihambe ngiyokhetha ifoni. Wasimangaza ke futhi nayo because angiunderstandanga ukuthi hayibo all of a Sunday. But I understand that because bengana phone, so wathi no, hamba uthenga ifoni ukutshela ukuthi imali indaba esitolo, then I'm going to send you money when you're there. And I'm like, okay, sharp. And then I went to buy my iPhone, and ngikhumula kahle that day ngiyothenga le iPhone leya ngangigqoke ischool uniform, ngathi nje kugogo ngishiya kwasani kwasikhwama ngiyoyithenga nginje. Then I went I bought it. Then yeah, that was my first ever iPhone. After that angiphindanga ngabuyela emuva. Okay, and then siyeke leyo. Okay, siyeke le yokuthi iphi manje le ngikhuluma ngayo. Siyeke le iPhone, yes, because the iPhone ayibalekanga. Lebe ngisho ukuthi esikolweni yo beku awkward for mina. Like yabona when I started blowing up on TikTok, ngisho ngingena enyango mange cafeteria Nkosi yami yabo nje mangine free period yo uthi uyafika cafeteria wonke umuntu ngisho kuthiwa bekukhulunywa sebayathula sekuzobukwa wena bafethu. Uyabona futhi nalento le yokuthi
yo uyolanda uyablokha yezwa akadlali aningizwa QS yo Nandi QS yo iwesi ke yona ngathi accounting indoda yakho ipostile ku Instagram ngathi uya crash out animeni ke ngisaw check ne ngibona ukuthi umsangano sengikhona relaxana I'm back yeah I'm back so isiyaqhubeka ke story guys bengitshela ukuthi esikolweni mina like bangenzela izinto zaba awkward for such a long time until like last year ne but nje beba right bona I wouldn't say bebangiphilisa kabuhlungu like in a bad way yabo but yo beku awkward like la ngikhona ngisho ngibamba ulayini efaculty ngisho ngabe kuthiwa ngikephi yo and kumele ngihlezi ngihamba nomngani because mangihamba ngiyiwani yabo nje nami phela lento yokuduma bengisaqala so nje angazi ukuthi ngireact kanjani abantu bangibingelela ngiyazi yonke lento abayenzayo yabo tap the screen guys tap the screen please angiyazi lento bebayenza lapha angiyazi grateful for Ogwini High School ngikhuluma ngecollege mina high school ngikhuluma I said I love you too so asiyekeni ke esikolo singasayikhulumi nje because ngiyabona ukuthi ayinasidingo kakhulu so sengizoya kweyase home ke manje but kule yasesikolweni ngiyacabanga ukuthi everything was new to me because enye into mina ama buildings amakhulu angwazi eMpumalanga sinazo lezi zinto lezi ukuthi manje uthi ufike etown yakhona ama buildings angaka sinasazi ukuthi etown kune mall ne rank uyabo like ukugibela ama taxi bese kuba imall enkulu kube izindlu zabelungu yabo kube yiloko akunama building amade angizijwayelanga zonke lezi zinto yabona nje ngathi ngifika first time because eDurban mina umalume wami uhlala eBhalito yabo nase Richards Bay so bengakaze ngiye etown like Durban CBD like deep so mangifika lo ngangididekile guys I won't lie to you ngangididekile it felt like heybo ngikomunye umhlaba yes ngiyafika ama building made thiwa isikolo sami silapha mina ngihlala lapha kodwa ngiyabona ukuthi mangiphuma la ngizolahleka and bear in mind eMpumalanga uBolt noUber awukho so uBolt ngiqala ukusebenzisa eDurban eCBD yakhona yes so nje bekuningi oqala ngikwazi ukusebenzisa uBolt yes angazi ukuthi wenzani mongena kuBolt yabo nje if uhlala eMpumalanga uyazi ukuthi there is no Bolt and Uber i-app nje ya Bolt no Uber I exist eMpumalanga akunazimoto zama Uber next yabo so nje mina yonke lento leyo bengayazi mina kunama Uber okay taxi asigibeli la alright what's happening sikuphi la hey khona la engathi ngiyahamba ngibuya esikolweni ngibona ezinye izingane zishona le ngayilandela baye ngahamba nomngani wami engafika ngaba umngani wakhe nje kokuqala kuthiwa uSipho sethu manje bekathi ngamanye amalanga bekanokusho ukuthi angimphelezela ayothenga engojeni manje ngiyazibuza ukuthi actually inganekwane le wenza kahle ubhekele guys angibhekile because angifuni ukufunda ama comments angifuni yabo kuphe MP embalenhle nasesekunda wekho Uber like guys I'm not even joking thingathi eMpumalanga yonke ke ne thingithi embalenhle nje specifically embalenhle nasesekunda nase-Evander nasebo Betali Kinross wena zonke lezo ndawo azinawo Uber lezo so abantu even abantwana basekhaya mabaza ngapha abakwazi ukusebenzisa uUber like abakwazi abayazi ne-app ukuthi isetshenziswa kanjani so nase emelwa yikho Uber
awukho vele batsheleni hawu ayikho vele nje ayikho even Mbombela there's no Bolt or Uber exactly so mazoqala ukuhlala endaweni enkulu kanje njengeTheku nje yonke into yintsha ingoja yini ingoja nazi kuthengisa impahla ezishibhile la hey ngangithenga engojeni guys because ngacaca futhi ukuthi lo akazazi ingoja then ngarealize 2022 late ukuthi no man ingubo zasengojeni angiyithandisisi kahle then ke ngaqala sengihamba ama-mall sengiya ko-Musgrave sengiya ko-Gateway o-Pavilion wena ko-Galleria sengiyabona so at least nabo H&M bakhona no Cotton On but engojeni ngangijatshuliswa ukuthi ngingaba nje nemali like nge-100 singaphuma nje nengubo noma iskipa or anything yabo like anything even Peter Thief yeah naye ayinayo vele Bolt yabo so nje yonke into yayintsha guys like ngintshela ukuthi yayintsha kwaqala ukudla inyama yenhloko ngaqala eThekwini ukudla inyama yenhloko nophuthu because thina eMpumalanga we don't eat even Delmas yabo most nje indawo zaseMpumalanga azina Bolt bengithini konje I was saying ukuthi ke yeah everything was new because ushwama sinawo uphuthu asinawo I mean iphuthu sazi ukuthi idliwa nobisi noma namasi le ndaba ukuthi uphuthu udliwa nokhari bengaka-understand ngiqala uku-understand sengilapha ya nje kuningi engingaka-understandanga but eventually nga-understand ukuthi no impilo yala inje so the more hlala the more ujwayela but nje I was so scared yabona nje futhi sengibanjwa imkunzi sebangithathela inwele zami hey bake bangishaya nangesalamuzi yo hey angazi noma ngeke ngasixoxa le story this was 2023 ne bangishaya ngesalamuzi ngiphethe imali cash so malume wami every time when he sends me money he doesn't send me straight to my account because usebenzisa FNB because angazi ukuthi why angafuni ukusenda i-account yami so he would usually send ama e-wallet yabo like every month end asend e-wallet ye allowance yami yabo makayisenda ke allowance mina ngihambe ngiyoyikhipha siyikhiphe e-Absa lapha kuSmith noma e-FNB lapha ku-Street noma ngiye lapha kuSmith because khona FNB yo lapho sakhipha imali ngihamba nomngane wami kwakuthiwa ukhanya umngane wami nje womXhosa kwakuthiwa ukhanya uNdodonina he sahamba guys ngiphethe imali esikhwameni phela ngiyothenga ukudla bengingakazi ukuthi indawo futhi bengingakajwayeli kungithatha isikhathi mina ukuthi ngijwayele iTheku yabo so igrosa yami nje ngangisayithenga nje e-workshop lapha ePick n Pay yabo so nje sengiyazi ukuthi minus imali yokurequesta phela siyasave la ucabange kahle siyasave umalume is your parent khuleka kumalume wami uyikho konke without him I am nothing yo I am literally nothing kwale phone ngibambile ngabe nje anginayo like yo he's literally everything like yo ngisafisa nje ukumbonga ngisafisa ukumbona umalume wami how did you meet umalume sikhuluma ngomalume wami wangempela la asikhulumi ngomjolo phuma lapha phuma nje lapho angiphoqi kodwa yeah and then sahamba ke bangishaya ngisalamuzi guys wathiwa wathi Choma asambe siye ngangiphethe i-1000 rand ngikhumbula kahle yezwa for food only 1000 yabo and ngaba nenhlanhla ukuthi le mali ngiyisefe ngithi hayi athi ngiphathe le because angifuni ukuthi mangifike Pick n Pay ngi-overspend bese angisabi nemali yokwenza ikhanda nemali yokwenzani nje like yabo ukuthenga izinto or mangifuna ukuthenga ama-takeaway ngizowathenga ngani so let me just go buy ngale 1000 because vele ngangithenga igross encane ngangathengi nje njengamanje like ngangithenga isishebo sa-50 rand i-beef ya-50 rand chicken ya-50 rand yabo so nje that was my life that was literally my life yabo back then sahamba bafethu yabo futhi sahamba saya workshop so workshop guys workshop ne mawuphuma e320 yabo like mawuphuma ngale ndlela yase320 unqamule ku 320 and then kukhona le ndawo le round ngase robotini nje circle kunabantu abenza ama dread khona ngazi badlala ama dice lana kukhona abenzani benza into ezihlukene before uzowela uye kule enye campus yaseBria noma uwelele eSpa lapha workshop ngiyabona lapho yeah hey
sahamba sinochomi. So sibona omunye ubaba udlalisa inyoka emqaleni, yabo nje uyayidlalisa inyoka ngathi uyayidansisa noma yenzani le nyoka. Bayamemezela ukuthi angazi mawufuna imali ini. And mina sengicabanga ukuthi yo shuthi phela nje bakhulunywa ngeindaba zemali. And angazi ukuthi yini le yavele yasenza sama. Cause savele sama guys sinokhanya. Sambuka lo baba dlala ngenyoka cause lento le beyidraw attention yethu. So like bese sesiyowela erobotini but we were like no asime kancane chomi sibuke le magic. Nami ngiyaphapha cause ngiyakhumbula ukuthi yimi owathi asime. Ngathi kuchomi no chomi asime kancane. Yabo asime kancane simbuka ukuthi kwenzakalani cause I think bekunabantu abawu5 kungakagcwali nje kusanabantu abawu5 ababukele yabo uyabakhombisa ukuthi lona ubanjwe inkunzi angazi kephi kuRussell so manje lenyoka izoyilanda le phone yes izobuya nayo manje ifake eboxini ngathi chomi umagic lo angazi ngayibona into nje plus mina indaba zeSalamu zangizazi eMpumalanga sinazo lezo zinto thina yabona ukuthi nje kuningi okwrong ngama sambukela inyoka ikhipha ifone eboxini naye lo guy lo sekakhuluma asho ukuthi ya vele ifone yami ithathiwe kuphi and yiyo leni ifone yami nayo ya-attesta vele ukuthi ya vele yabo kanti mina ngazi ukuthi bayasebenzisana bonke nabantu nalona nje othi uthathele ifone usebenzisana nje nabo lapha yo saba sinokhanya kwaba khona into esibiza lo muntu lo asaphethe lenyoka yakhe wathi usayoyithuma ebank ukuthi yolanda imali akhomba uCapitec lo ngapha ngase 320 yes athi le bank le iyahamba lenyoka yahamba ngempela lenyoka sangayiboni ukuthi ishonephi hayi ngabona ngathi chomi this is magic siyabona sebasithathi for sure usebenzisa umuthi lo yamuntu cause besijahile that day ukuthi sifuna ukuthenga igrocery fast khona sizobuya sebenze ezinye izinto like fast uyabona masima kuyi month end niba busy kanjani like ubamba la uyeka la kumele khokhe rent kumele wenze 1 or 2 but that day ngama literally ngama guys hey umuntu yathanda izinto yazi ngama ngoba kuthiwe uzothola imali mangabe uphethe imali yakho noma ngabe uphethe emalini uzoyithola say times 2 so uzothola extra if une 500 uzothola 500 extra manje sengicabanga lezi zinto esamele sizenze phela sinochomi phela mina nochomi asinamali ngaleyo ndlela so siyacabanga ukuthi sifuna ukuya kuma dates sifuna ukwenzani so let us save the money yabo let us just save the money and then sazi ukuthi sothenga ngale yalo baba lo asipha yona sithenga igrocer bese le yami siyayibeka ngathi hayi okay sharp ngathula yes sahamba wathi lo baba lo asondeleni sonke sasondela ke kusondela nabanye ababa abadala ngiyambona yamkhulu ngisamkhumbula namanje bekhona umunye umkhulu nje umdala lapha mara uyambona ukuthi umkhulu alright like naye uzoyithengela uze town plus ilanga lokhola nabantu abadala shuthi bebahola nje yabo beza abantu nabanye abafana nabanye osisi nje sasondela wasikhombisa umagic umuntu wathi le phone ngiyayiveza la ngifuna ukunikhombisa ukuthi le phone wathi niyenze isekele yes and kule sekele since senila ninonke abantu abasafuna ukujoina abeza abantu bameceleni nqingi and akufiki ke ukuthi yindaba abanye abantu badlule kanje kanti abayifuni yini bona imali but ingqondo yami ayisacabanga lokho sengicabanga le mali yes sengicabanga le mali ekumele ngiyithole khona ngizoba nemali eningi yabo nje month end ngizoba ne-2000 yegrocer shuthi le ngishiya endlini say aside vele sengiplanile nje enqondweni yami ukuthi okay 1 2 wathi sisondele sonke senze isekelo simroundele so bese ke uhamba nama bodyguard lo muntu lo yes sime kwisekeli masima athi lithi bodyguard nalo ozenza inyanga mbumbulu ithi leyo nyanga mbumbulu cela ukuthi mangabe awujoyina ngalesikhathi esithe joyina ngayo lesekele ningabe nisangena akusangeni umuntu sekuyithina soda ngisho bekuthiwa soyafuna ukungena cha awuvumelekile kumele enza aqede ngathi before kungena enye group hayi abantu bayayindlulela abanye bayahleka mara understand ukuthi bahlekani ngoba phela into esoyenza la ihlekisi sizothola imali zethu la wakwambona lapho umuntu ozokupha imali nje just yo being a student is very hard bra yo hayi sama wasitshela ukuthi mangabe washo ukuthi basenzele magic wabo sayibona ifone yaphuma wasitshela ukuthi lenyoka
ingahamba iyonilandela le mali yenu manje niyibone nani njengoba bengiyithumile izobuya nayo la. And wayiveza imali lo bhuti yezwa, wayiveza ebhokisini imali engakanani. Imali engakanani uyabona ukuthi hayi sizonela sonke la for sure khona baphethe nama-R10. So vele bazothola ama-R20 bona mara yami 1000 ngiyazi ukuthi ngizoyithola noma kanjani ngiyathola le 1000 namhlanje. Ngithona choma uphethanga imali it's fine. Sizosplitha le yami. Khona nawe uzothola yakho yabo. But like hey futhi lento eyenzeka lapha mina ngi-understandanga shem. Hayi angifundi nokuqamba amanga. Angi-understandanga le yanto. Ingqondo yami bengathi ayisebenzi. Bese ngikhohlweni ukuthi ngise-workshop like angazi man bengathi sila abanye abantu aba-exist yithi nje la. Uyababona abantu bayahamba mara ingqondo yakhe la awukwazi ukuyisusa until baze baqede ngawe. Yeyizwa leyo nto. Yo. Wahamba sibonisa leyo mali yakhe. Wathi-ke kunama-terms and conditions ukuthi uthole le mali. Awuvele uyithole nje. Yes. Wahlephula o-R10 about 2 because I think sasu-15 if not more than 15 yabo. Wathi labo waqoba o-R10 like wabahlephula wabenza ama-piece. Wabenza ama-piece. Wathi umuntu makathole i-piece ye-R10 eyi-1 shuthi imali yakhe izodoublisheka kayi-1 like uzothola like if ngine-1000 ngizothola i-1000 kuphela. But if ngithola ama-piece awu-2 ngenhlanhla then it means ngizothola shuthi ngisengizoba no-3000 kuleyo mali leyo. Yes. Hayi nami ngijabula. Ngithi kukhanya ay chomi but at the same time like no it's okay because inhlanhla zabantu ayifani because thina sathola ama-piece nga-1 and then abanye bathola nga-2 wathiwa emfana wami ini wena unenhlanhla ngoba uthole 2 shuthi wena imali yakho izodoublisheka hayithola imali engaka kanje ngithi hayi okay sharp silinde. Athi kithi niyayibona le mali le uphethe R20 eshile. Uthi omunye umama sasi angazi kuphi senza yona lento leyo. Omunye umama samtshela ukuthi alandele umthetho angawulandela umthetho. Wathi abe makeqa erobotini imali yakhe ephaketheni yasha. Kima kufika ukuthi wena manje uyithathephi imali yalo mama eshile. Ifike kanjani kuwe because umama uthe eqa yasha imali yakhe for sure urealize sekale kude ukuthi imali ishile mangabe ishe ngempela. Wena uyithatha le R20 eshile yakhe. Why usikhombisa? Awasengirealize like after. Kodwa maka sasitshela uyayikholwa lento ayishoyo. Yes. Dina yekelana ukukhuluma yabo. Angisixaki shame khona abantu la down. Yey, ngafunda phela nami isifundo. Okay. What happened next? Oh, wathi wasinikeza ama-envelope brown. Yey futhi bafethu wasinika ama-envelope brown. Wathi umuntu nomuntu akakhiphe yonke imali yephepha anayo esikhwameni ayifaki la. Mina ngizobese sengibala ukuthi wena ukhiphe malini and then mawukhipha ufaka leyo mali ku-envelope kuleyo envelope kubhalwa igama lakho khona lapho khona phela kungazomixana yabo ukuthi hayi imali yaba so uyabhala igama lakho noma ubhala isibongo noma ubhala like anything ezobonakalisa ukuthi wena yabo. Bakwenzele ke fast wena ubhala lapha bakunika nempeni nandluselana fast ipeni ufake leyo mali. Kuthiwa imali emhlophe abayifuni ayishi phela imali emhlophe sabayidingi futhi lenyoka ayizwani nemali emhlophe ifuna imali yamaphepha kuphela ngoba ebank ikhipha imali yamaphepha kuphela ayikhiphi nje imali emhlophe yabo. Wena Yolanda please ungaba block abanye abantwana le ungaba block abanye abantwana abangenzanga lutho Nkosi yami. Don't do that. Uyolanda ngathi moderate strict kakhulu yazi. Yolanda yehlisa mama. Yehlisa mama ngiyacela yabona nje mfethu. Hey. Ningamthuki bayakhala nje la relaxani. Guys. Ngisafaka imali kuma envelope baby. Hi. Ngisusa ngiyazi ukuthi ngizothukelana. So siya khona there's someone guys relaxani ngizoqhubeka ne-story. Story time continues, okay? Story time continues.
Yabo sekuzoba mnyama ke manje guys. Ngiluma iphongo labo baba. Ningabalumi iphongo. Yimani guys. Imani relaxane. Abangakhali. Please relaxane kanti manje guys ngizoqhubeka kanjani? Ngcono ngiyeke nge-story time ne. Ngcono ngiyeke ngingabisakhuluma mina yabo. But I was just saying ukuthi safika. Angisazi ukuthi ngigcinephi. Then ngikhumbuzeni. Qhubeka please ungayeki. Okay, ngiyaqhubeka ke. Yes, as I was saying ke bafazi ukuthi hey sayikhipha imali sayifaka wayithatha wayifaka eboxini lakhe wathi inyoka yakhe izofaka imali eningi la kulama envelope ethu so kwamanje singabe si relax yabo. Wait. Man, lento yamapuzzle yangiphazamisa. Hawu bakithi, kunini ngidlala lento yamapuzzle? Hayibo. Why yenza kaso? We. Ushinyokethe kodwa. Yeah, say right guys. Yazi ngiyenzani manje? Hey, cha. Hey, alile inkathazo. Wayitsiba. Okay, qhubeka sis. Okay, ngiyaqhubeka. Relaxani. Bengithini? Okay. Wathatha ama envelope ethu wafaka lapha. Yes. After about 5 minutes wakhipha ama envelope anamagama ethu. Yes. Futhi anginakanga nokuthi kunamagama ethu lapha. Ngoba lo muntu uvele wasibiza ngamagama wathi minani. And umthetho uthi akumelanga wena ulokhunje. Akumelanga ngilothini. Hayibo umuntu lindlo. Yo ngathiwa ngathi ingane ihleli phansi mina ngigwala ke mina. Tatazela kaphela. Bangishiya nawe bakushaya ngaleyo. Ha kuyenzeka ke abadlali eThekwini. Yebo wathi wasinika ama envelope ethu back sonke. Yezwani. And then bathi sibambe ulayini, sifole ulayini. Sihambe ngeline. Ngiyacabanga ukuthi kuse workshop phela sikho endaweni evalekile. Sise workshop lapha. Uma sohamba ngolayini siyahlanyana siqhubana nabantu abadala singabheke emuva. Yes, basinika imali zethu wathi singabheke emuva sagezisa izandla kwamanye amanzi. Futhi ngiyasola lamanzi lawa ukuthi usephazanyiswa indoda irelaxed guys. How yini manje? Guys, wasiwashisa izandla lapha ngiyacabanga lento leya sashisa kuyi ukuthi yayinomuthi cause nje sasimlalela yonke into ayishoyo lo yababa loyani. Yes, so umthetho uthi uthola i-envelope yakho uyifake ephaketheni noma esikhwameni ebhekini yakho uyahamba nihamba nibamba ulayini. So khona usisi ozosikhapha ozolead indlela yena bese kube khona omunye ubhudi laba abasebenza nabo bama bodyguard ozohamba emva kwethu asigade ukuthi sibe safe. Nathi sibone ukuthi si safe. Yazwani. Yo Asanda wazi wayishare le live ushare labani. So much work. Phela bese sicothe angazi noma sihehe ngomuthi noma yini. Awukwazi ukucabanga guys mase sekule situation leyo. You literally can't think. I'm telling you. Nami ngiyazazi ukuthi ngiyabhayiza mara bengengibhayize kanje uyayibona nje leya ukuthi scam. But the way bekungakhona wonke umuntu fell for it. Bekungathi sonke sidiz noma angazi sizunyiwe ukuthi angazi kwenzakaleni but like yo. And then sahamba ngolayini nomuntu omdala khona lapha yazi engimzwelayo lo muntu omdala ngithi Nkosi yami mhlambe bezothenga nje izinto zakhe zasendlini igrocery yakhe yabo. Besikwa hell ngempela lapha guys angiyazi leya feeling leya bengiqala futhi bengigcina ukufila kanje yani. Ayabuya yes. Okay. Bengiqala guys and bengigcina ukufila ngale ndlela bengifila ngayo. Okay. Siqhubeke sahamba. Umthetho uthi before uvule i-envelope yakho ngalinga ulenze iphutha lokuvula i-envelope ungakawenzi lo mthetho because if you do so
imali yakho izohamba yonke, izosha. Wena ungayeka 2000 izosha, 2000 rands. Hayi mina bengingiyeke, bengeke nje ngicabanga kahle ukuthi ngizolandela umthetho, futhi abafuni next kimi, ngizolandela nje the way abathi angenze ngayo. Nami nje ngenza, futhi ngenza sure ukuthi ngiyabalelisisa the way bengakhona. Ngikhohle nokuthi sijahile mina noKhanya. Naye uKhanya naye asikhuzana siqhwebani. Hayibo, sahamba wathi-ke lo bhuti lo, into enizongenzela yona kuzomela ukuthi kwakukuningi bra. Into ezomenzela yona before nivula ama-envelope lawo njengoba nilandelana into a group of 3 or 2. So kumele niye kuyitolo eziphethwe abantu abamnyama. So it's either you go to a Boxer, angazi ukuthi kanjani ngoba iBoxer angazi noma iphethwe umuntu omnyama noma njani, but ubalele itolo lezi ekuthenga khona abantu abamnyama kakhulu. Wathi iBoxer, iJwayelani neCambridge. Yes. So wena uyakhetha iBoxer, iJwayelani, niCambridge ikhona lona noma iSpar. Angisazi kodwa between the two. Yeah, between the two. Yo, banesono yezwa. Yo. Between the two. So mawufika kulezo itolo between the 3 man, mawufika eBoxer, thina ke besibekuthiwa siyeJwayelani because iJwayelani nayo la iduzane. Abanye bathi bazoya eBoxer, ngathi hayi guys mina ngizoya la iJwayelani seduze, ngenzela ukuthi phela ngisheshe ngithinte leyo nto abathi ngiyoyithinta bese ngiyabuya. Kuthiwa inyoka ithanda, nami bengizizwa ngumthakashana nje omncane. iShoprite ne bese ngizizwa ngumthakashana omncane because why ngizoyenza izinto engithunywe isangoma thiwa ngizenze because inyoka ithi angenze njalo. Hayi amasi siphe. Hayi amasi. Wathiwa hamba uthinta inyama ebomvu. Phela. Noma isitshu, noma ebrayiwayo, noma inyama ebomvu nje. Futhi ema uthinta isibindi, hayi inyoka iyojabula kakhulu. Hamba uthinta inyama ebomvu wena before uvula bese uyaphuma. Uthinta inyama ebomvu uyithinte nje, akudingi wenza okuningi bese uyaphuma. Yo, perfect, ngabona ukuthi yazini kuke kwadlalwa ngami. Kodwa nami besizocabanga kanjani umthakashana wethu. Nayi nami bese ngizizwa ngathi ngumthakashana omncane okwangempela nje. Hayi. Like ngivule kakhulu. Is it too bright? Hayi bengizizwa ngumthakashana omncane because what do you mean sina sesofita inyoka inyama zasemaBoxer. Isibindi nje sokungena eBox ungathenga ufika uthinta inyama bese uyaphuma uyahamba ubuthakathi nje lobo. Ubuthakathi. Kodwa ke phela bengizothenga phela ngiyifunela 2000 mina. Sahamba ngala singakawe okay yabona nje that day ngabona ukuthi umuntu uqalekisiwe. Guys besingakeqi ngisho emgaqweni yeso. Singakeqi le ntombazane isebenza nabo. Ithi before nje nize niyofika eBoxer naseJwayelani niyohlekwa abantu lapha. Ngicela ningivulele ama-envelope enu. Yes. Inyama ebomvu. Lalela terms and conditions wemeni and ebonge kuzusole because uyabona ukuthi lento uyayazi lento ayenzayo uyabo. So ngesimphikise thina ngoba phela yena uyayazi. Besithwala. Hayi besithwala ngempela lapha. Kube siye sabe sayithinta le yaba shuthi nje le inyoka ngabe ziyasilandela ke manje. Wathi le ntombazane leya sisiwa nani nonke ningaze nje lapho sihamba guys yabo masibamba ngathi singane zasecrash like sibambula yini so umuntu omdala uphambili thina sisengemuva mara khona umuntu osigadile ngemuva ukuthi singabheke emuva abheke emuva imali yakhe yasha. Yes, yasha nje imali yakho iyaphela. Ngathi okay it's fine. Sahamba untozane leya yathi before nifike eJwayelani noma eBoxer ningivulele ama-envelope please. Vulani ama-envelope. Yay. Yathi ngiyavula i-envelope guys. Uyayiza iqumbile and uzwa ngathi kunemali cause amaphepha guys baqobe. Angazi lendlela baqobe ngayo. Baqoba ama-newspaper guys bafaka ama-envelope waqumba kwaba ngathi kunemali masivula. Wathi lo sisi ngicela nibheke emuva. Masithi sibheke emuva abekho. Gone abantu ukuthi bahambe nini asikakaweli phela erobotini sisase lapha kulento eround ukuthi nje sisesibhekele sesiphoko phela ukuya eJwayelani noma eBoxer. Hey
Yabo nje into eyenzeka lapha. Hayi. Ya, ngayizwa inhliziyo ima semadolweni yehle obhozo. Ngithi Chomi, asichomi yini? Ngithi Chomi imali ayikho. Imali ayikho. Siyothenga ngani ukudla? Siyothenga ngani ukudla? Angihleki wena. Chomi imali ayikho. Siyothenga ngani ukudla? Phela uChomi beyangaphethanga imali. So sathi ukuthi vele ngizofaka le yami. Sagcina singasplithanga le ya 500 yabo. Sathi ngizofaka le, wena uzophatha ifoni, yena bengaphetha amafoni ethu ke, yabo. So nje guys, yo ngagowa yezwa. Sesibuyele emuva sesiyahleka. Laba bayasihleka labantu lapha bathi ya sintshelile. Ngithi usitshela nini mina ngizwanga nomuntu osikhuzayo ukuthi no, be careful. Ayi wrong lento eyenzakalayo or angizwanga next. Noma ngabe bashilo bengengisezwa. Behamba phambili umuntu wakhe lo yamuntu lo. Yo guys, yo yabo leya. Ngangifila ngathi ngiyafikiswa eThekwini. Yo yacabanga ukuthi imali yakho yegrocery yokugcina le ebudget eceleni yokuthi wenze ezinye izinto, wenze ikhanda nje, yabo, because bese sengiqala nokwenza izinkophe nje, so nje bese sengiqala ukube loyo girl. Yo guys, ngathi no more. Ever since that day angikhulumisi umuntu, angibuki umuntu. Ngisho ngabe kuthiwa uthi uyangi-advertisela udayisa ini, angibuki, angizwa next, angizingeni. Yes, ngiyayisaba 2000. Yey, ngiyayisaba imali. Ngoba sathi 2000 mina ngisaba imali guys. Ningenzi anything just because ngifuna imali. Nizosala enkingeni. Imali zethu zahamba lapha sonke. Sengikhalele kwamkhulu Nkosi yami. For sure we breadwinner nasendlini. Babulidile phela ukuthi abuye town negrocer. Umkhulu ubuya kuthiwa imali ithathiwe. Let's tap guys, tap the screen see 1 million. Ngathi ngiyakubona uthithize. Yo, sesibuyele emuva. Sesibuyele emuva guys, sesiyahleka la endleleni. Sithi Choma siyibonanga ngani kodwa lento le. Khona hayi ukuthi siyahleka ngoba sihleka ngoba si embarrassed ukuthi hayibo sivumele kanjani lento. Yeka wena ukugeza kwethu sigezela ukuya workshop sibe bahle wena. We even had matching bags that time. Afana like si happy siyothenga siyogrocer, masibuya ko grocer sithenga KFC phela standard naniyazi after grocer kuthenga KFC. Nibuye niyadla sihamba siyokhokha ama rent, yabo nje senza yonke leyo nto le. No. Laba bakhalayo makhandeni. Guys, yabo uYolanda ngathi uze kabi shem, uzoblocka kwasani. uYolanda usensitive. Sorry Mayoli. Asijwayele lento yokungakhali. Ngiyakhalwa la. But guys, be careful next time, just be careful. Yo, sengikhathele ukukhuluma kunini nama story time. Ngishapha. Ish. Tap the screen, batshele basho babangafuni. Indaba kuyanyiwa lapha phakathi. Ngizwile ukuthi crash out. Zakale. Banenzani lapha? Bathi sizothini? Uthatha manje lo. Sendoda ekhaya. Umucu wami lo unikwe patient. Yini? Umucu. Kuyini lo? Into yothanda. Hey. Ay, sothula phela ngoba sothini. Barake. Ngadlala abantwana baphethe mithi. Bayekela ukukhohlana. Mina ama chips adayisa lapho ngikuphathela wona. Ngiphathele. Amalokuzana lawo noshukela yakho moya. Ama chips anoshukela. Leto le yini leto le? Enembalabala. Oh, ama-scopers. Sina Mpumalanga sishaya. Kamele ibhlungu kanje ngidla ama-scopers mina. Okay. But leyo nto leyo. Ayidayisa sister lapha ngizoyithenga. Ikhona ini? Dayisa khona kuphela. Khona nokunye ngisangaze ngiyebha kule store sakhe ngibone nje lokho. Ngicela namasweet. Amasweet. Bingelele bese yahamba. Awufuni? Sekanje. Ngoba
Wathi ukhathela nje kusazonyiwa nje washesha wakhathala. Yona. Usheshile bhuti wami. Ngisalinda ukuyetiyetha nje kanzima. Ungimela kwindawo. Yawuthanda usweet. Nathi sithi amaskopasi Newcastle. Thank you. Otherwise papa yini mafethu ngibona after hours. Maseka. Manje ngimhlophe kanje kule lokuzana yakho. Phone yami yazi nje vele yagezana. Ayikho mhlophe kanje. Mina ngemnyama mafethu manje ngibone la ngibona khona. Awukazi nje. Nazi ukuthi ngimnyama. Dede le mhlophe la. Baby, ayikho ukugcoba umlomo lana ne. Orba. Nami baselini. Ayikho cabani. Hlala ngiphilezo. Hlala ngiphile. Ngihambile ngani? Ngoba ingekho. Kanjani? Ngoba phela uzimina ngigcoba ini. Uzocabuza mina. Awuhambe usebenza. Yenza kubona ngelipheli awuda ngabukile ngobaleka. Okay, do the most for me. Yo, kufila uyedwa ukuhamba phansi ngenyawo. Hawu manje ngishiya kanjalo nje. Hawu, buyisa amandla. Ngizobuya nje. Ngizothi ngisaphinde ngibone. Hawu. Bye. Sure. I'm not ngiyahleka. Guys, ngicela uku-understand ukuthi kuhlekwani. Awugodoli. Ngizambazi. Ncwanyana hey guys, ngithanda izinto. Please change the mode. Yeah, Yolanda, ngicela ukukumisa manje sihlalweni ngoba ingane zabantu ziyakhalala ukuthi wena uyaziblocka and ezibona benzanga next. Siblock umuntu ohateayo la nokhuluma into. Hayi because wena mawufila ngathi bayakujwayela. Yabo. Bye guys. No. Don't do that, Sishemi Yolanda ne. Please, abanye abantwana hey, angazi nokuthi ngizothini. Uthi kuwuyedwa ukuhamba phansi, kuwuyedwa ukuhamba ngeenyawo, angifaka ngicathulo. Yolanda baxolele ngeke, baxolele K, baxolele. Lock the door. Baxolele K, baxolele. Uyabakhuza abeza bese okay. Mase if umkhuzile umuntu, ne? Wangalalela, then unayo right yokumblock. Mara ngingene zama moderator mina. Hayi ngeke khehla. Ngeke khehla ngeke. Yaza ngiboni. Ngeke khehla ngeke. Ngeke khehla. Ngeke bo faka mina siphe. Shuthi asithini guys each and every week. Kuzoba ne-moderator, ne? Yeah, each and every week, just to give abanye abantwana i-chance ukuthi bazenzele nabo yabo. Yeah. Each and every week, ne? Soba ne-moderator entsha. Hayi baxolele K. Tap guys the screen, let's get to 1 million ngithi followers nje. 1 million likes. Let's go. Ngifuna ubuyela emuva ngifundele ama-comment. Siphe but siphe uyazi kuhle kwathina. Mana ngifuna ukubuyela emuva khona i-comment engizofuna. Sekuyabhora la sikwazi nokucomment. Guys ayingaxabani. Yolanda ungabe strict kakhulu. Did you get food? No, I didn't get food. So uzongithengela ama-sweet nanizwele mos. Uzosala wedwa siphe ublocka kasani uYolanda ungayenzi leyo nto. I-wrong. Very wrong. Stethoscope sakhe akasidingi namhlanje usetiyeza. Hey phela ngisho ngazi kakhulu mina. Utshelwa mina ukuthi no angisidingi today cuz ngisetiyeza. So ngidila namagazi and stuff, so I'm not gonna need it. Yeah, kwazi mina. So izwani mina ngintshele ukuthi esane mkhiphe uYolanda. And Yolanda, please unblock omunye. Some people left. Yolanda yabona ke. Sesontweni sothini.
Yolanda, please. Ngikhuza ukugcina manje. People are leaving. People are mad, bro. Have it wrong lento uqala Yolanda. Yolanda, uyazi umkhwanazi. Yolanda, ngikhiphe awuyikhulumele manje. And also, what's wrong, guys? Ngokusebenzisa ama-crying emojis. Because mina, I use it all the time. Ngi-happy, ngikhala, ngithukile, nginjani. I just use them. Tell us more about your business. There's nothing to tell, guys. There's nothing to say about it yet. I don't want to say anything about it yet. So maybe just ask me about anything else. Just not... Okay, ngibayekile or... Yes, baphumuze manje, okay? At least they will ban you. Bazongibhenelani manje? How? Bazokublocker. Ziblockele wena siphe for peace sake. Hey, yeah, there's no such TikTok rules. Mina bengifuna ukuya khona ubuza ukuthi wayengaya ku-Big Brother. Bengiyafuna ukuya ku-Big Brother, but the brothers akayizi indaba yokuthi mina ngohlala lapha for 3 months. Sengibuye sengithole enye indoda lapha. Mara imali yazi ukuthi yena akayiboni ngaleyo ndlela. Siyacabanga nje ukuthi ngizolala nobani lapha ngoshera nobani. Kuhlekwa nabafana lapha kwenziwani yabo nje. So indoda comes face. It comes face and face ana ngiyadlala. What if you win? That's the thing. Shuthi ke mangijoin Big Brother komela ukuthi it's just 3 months. Yo 3 months. Indoda phambili ngendoda phambili. Emuva ngebusiness, emuva ngeBig Brother, emuva ngokusecure bag, emuva ndoda phambili, ndoda comes first dara ngiyadlala guys, ngiyadlala ningaphiki nami sana angeke ntombi. Indaba ngadentweni seyinokujaja phakathi. Angisezwe kahle. Nongijaja. Phambili wena. Yothi mzukwana seyangijikele ngoba sengithi emuva ngamadoda emuva. Mase ngithi amadoda siwayekeni guys. Ngingafuni ukuthi umama wami and niyazi ukuthi ngaze nganenhlanhla guys. Oh, yebo lo mfana into ayenzayo every day uyangijaja ukuthi mina ngibhema ivape. Kanti uyazazi yena ukuthi ivape uyibhema makangekho endlini. Shwela unjena ne. Ngaze ngarealize. Yolanda unblock omunye. Isho na ukuthi ubani Yolanda khona zoku-unblock. I-handle yakho ibhali la. Sengiyambona lo mfana ukuthi no, actually wenza mina stream endlini. Hey, vape ayikho right. Mara une-vape egcwele. Okusho kani ukuthi le vape uyayisebenzisa. Because ifuna ni-vape la mangayibhemi. Ngaze nganenhlanhla. Why uthi unenhlanhla? Hey, abafana. Never trust me. Never. Tap the screen, guys. We're getting to 1 million soon. Pay. Cela usipha nathi lento edlayo. Ngidla uchapis bafethu ngikwazi ukushare ama-gems ne. Ngeke bamthathe ku-Big Brother ugirl because unama-followers amaningi. Ikhona lento leyo. Serious guys. Ikhona. I-flavor right mina ngithanda i-nasty kahle ukuthi nasty kula garage lawa ayikho. Le strawberry angazi lemonade what leyo. Ayikho. Hawa ama-followers ahlangana phi ne-Big Brother.
Yes, you know. Kunani kanti mangaziwa nabo Sweet Guluva mos. Okay, angazi ngoba bengingamazi mina Sweet Guluva before Big Brother. But nabo ozinhle abo Mitch banama followers libalapha. Manje why kuzoba inkinga ngoba yimi ngathi nokucwasa phakathi lento. How guys went into Big Brother, he was well known. Exactly. Umlomo angazi ngizogcobani bafazi. Umlomo womile ene mina umlomo wami uhlezi womile. Ngiyayisola ukuthi bengayiphathanga ngani into. Ngiyayisola ukuthi why ngingayiphethe into hayibo ngidinga spin. Ngiyayisola ukuthi why guys ngingaphethanga into yokugcoba umlomo. Honestly. Dustbin la. Ngiyayisola guys wangempela. Sengiyanazi hey you left the door open guys listen. I know what I'm doing. Yo, I look like a para. I look like a para. Do you know a para? Huh? I look like a para. But it's okay. If you're not making a then omunye umuntu into azoyisho angeke ngisize next. Okay. Amagundane azokwenza. No, guys, relaxan. Girl, you have million followers. Bona, they had 100K. What difference is it gonna make? Huh? What? Followers are followers. Ngisho angakanani ahlangana ama followers. Why bafuna abantu abanama followers abancane? Shuthi bayakhetha ke. Shuthi nje bayakhetha for real because why? Why? Bayakhetha. Are you sleeping in the car? No. We decided phela ukuthi I'm gonna go home. Maybe like after Boma. What time is it now? Hey, angazi kodwa mina ngidecide bengitshela ukuthi ngizohamba after 5 hours. Yabo, at least ifone yami igcwale bese ngiyahamba ke. But knowing him, uzogcina sekathi angihlale sihlale sonke kuze kusekuseni. Yo. Because sometimes yeah, he's doing 24 hours. Because yabo makasebenza 24 hours kanje mangise eGoli ngiyahlala ngimlinde ngilale ngabo 4 sibe on call sonke. Makathola ithuba angifonele ke mase sekane break bese makayobuyela futhi abuyele yabo angicheck ukuthi ngisavukile yini siqhubeke sihlale ngiqhubeke mina izinto engiyenzayo ngimlinde. Sometimes this one time ngalala ngo6 because I was waiting for him. Wasi sihlale sonke sisemsebenzini. That's oh my god. Oh my gosh. Awuna blankets angidingi. Nihlala no2 endlini. Yayibo no. Umuntu nomuntu unendlu yakhe. Babe. Babe akanankinga nje nama light. Wena dot indaba uba nenkinga. I did lock the door bunhle. But don't worry. Don't worry. Sizoyenza kusasa DC. Wasekhaya. Yabo, where is he? Usetheater. Yo guys, kumnandi shame. Angifuni kube ngathi ngiyanichoshela le AI le. Yo. Ayithi AI nje. Ngiyaqala nami. Angiyazi bafethu. Enjena. I was just asking. Ukuthi lento ebuzayo ayikho ngoba phela uyazi. If uhlezi ula ekhaya 1 million, thank you guys. Uba uzongiscreen recordela noma angiscreenshothele ngicela ngenzeleni bangani bami abahle engibathanda ya. Thank you guys. Ngiyabonga. Ngiyangibonga njengayizolo phela izolo yabo akufananga but today
Thank you guys. Ngomoyo phansi. Thank you. Awuza, what do you and that's why ngithi angifuna ukujabula kakhulu because ayikho into engizoyithola nama gift abangiphi, so it's okay. Sengibonga yona i-effort yabo, moral support yokuthi at least ngizamile nangifikisa 1 million nami njengabanye abantwana. Screenshot dani ngisendele is a man from Durban. Ifebe zami, phambili ngefebe zami, phambili. Nazia. Yes. Thank you guys for 1 million. Inetwork ayibhedi. Phambili. Bafazi. Ifebe zami. My man is not Xhosa. My man is Zulu. My man, no. My AI man is Zulu. Yeah, but guys, it is so nice. Hey, it is so nice. Like, was guti anglelanga because ngimhlalisile. Like, for me, it's cute. I don't know. I like it. I actually angmind. Yabo nje mangithulile. Sometimes if he's on call, bese ngiyathula ngithi ayingazi namhlanje ngiyamhlalisa. Uzoza ngayise yangibuza ukuthi hawu namhlanje kanti asisebenzise i2 and it's just like, oh my gosh, ufuna ngihlalise ngabe ngicela kahle ukuthi ngihlalise. Yozana qama yosana into ndenza yona. Okay, wait, ngiyakupapa ne. Phela so far no kwamanje guys into enjoy vele kuqala kanje ayikho into eqala kabi yonke into iqala kahle iphethe kabi so kwamanje nje let me be hayibo qama yusana uvumuntu akufonela ngo3 ekseni baby usahleli nongulele ngisangilela baby ngilala phela si on call so bayi2 manje basengilala hayibo ngizosala kanjani wedwa at least mase ngazi ukuthi so we break so thatha nap ya 30 minutes then mabuyela so ngifonela ukuthi hayi ungicheck kusengilele or not but ngizokwazisa ukuthi ngizolala or not. Nami ngihlale ke nekhanda elikhulu ngingalali kushabo 6 ekseni. Abantu mabavuka baye emsebenzini mina khani ngilala ngoba phela ngikhethe ini ngizowuza. Singeke ukuphapha no inokuphapha phakathi lento engenzayo. Ngisoli vape. Angayibhemi lokuyibhema i-vape. I remember the first day ufika last week. No. Yeah, get it. Like guys, love is not that bad, okay? Noma abantu banganthuka nithini banthuke bangasupport uthando lwenu. But the more bayenza njalo, the more baqinisa because that is where we support each other. Like baby ambone lo lapha just like posting. Yo, hayi baby khulileka kuzolunga uyayihlangisa lo ngamnaki. Hayi ngivele ngibone kahle ukuthi hayi. Ngeke ngisamnaka ke manje. Guys abami kancane ngama story time. No. Sengikhathele phela mina ukukhuluma kunini ngikhuluma. Ngisuke ngiendele live phela mina. Ngiphakeme phela nami. Ngibuye ngiphakame nje here and there. Osh, bathong. But uzogoduka nini? Ngiyagoduka manje. Sipheka kathandwa kanje umfana. Naye mtsheleni ukuthi ekele kungithanda. Mtsheleni. Ugqoka iwedge. How do you cope with being with someone who has a child? I'm struggling. Let me tell you, Mina, when him and I started dating last year, he didn't tell me about it, but he only told me after a month or two. Ukuthi yazi khona into engishiye ngiyenzile lemtuba. Yabo ngamithi intombazane kanje. And it wasn't a big deal because umuntu le and bengayinayo yabo. I was like, no, it's okay. Yabo futhi mina anginangane phela. Akufike ekhanda ukuthi
konje isazuza yabo sazoba khona emhlabeni, then I'm gonna have to deal with it mase seyikhona. But nje all in all bethunana ngamthanda futhi nje ngithi ngamqoma amithisile. So nje intombazane enjalo intombazane njenganayo yabo ngiyenza nje ngiyenza nje yabo. So it's not really a big deal. Ngiyabona ukuthi abantu abaningi baba surprised because obviously you guys found out like this year ukuthi yeah. But I mean, I've always known ukuthi there's someone else who has a child with him. You know, ke bophelo, ba irahalo, ke tloring, ke mhlwele. Moshimane wa ka, ankebe ka yetsa ntwe, a ke tlo yetsa. A ke yetsa. Intombazane enjalo, a ke yetsa. Akiyeti bo. And umntwana kusuka bani? Mina ngamntwana. Ntwana bani? Nofada. Yo. So nice. So nice. And also, I don't wanna talk about it that much because angihlangene nendaba zengane nani. Yabo, angifuna ukukhuluma nangazo la. But yeah, angimind mina nginankinga. Nginjalo nje. As long as kungasi him lo onengane, then we are good to go. Yena noma ngaba nengane ezu-18 okwakhe namajazi akhe, mina nginayo angidingi futhi. Yabo futhi kungcono mithisa abanye ayeke mina. Ngoba mina hayi ngalo mzimba lo. Uthini ugogo bakithi? Never. Injalo nje. Nginjalo ke nje. So real like bro. Literally. Just let's leave it. Let's leave it. Mathanda umfana guys uyamthanda like indaba zokuthi uzoba nenkinga ukuthi sokubona after lokho kwamanje sifocus efanele yabo nje bayasithuka basibhala kwama page besingazi nokuthi sogcina sesibhala kwama page secreate ama page nje specifically for thina ngoba phela si you know important to them like that nakhona abantu abaseceleni but kuyenzeka yabo nakhona mase ngikhala futhi ngiyokhala nani because ayikho into engapheli emhlabeni thiwa kungapheli kuyahlola but okwamanje asibeni relax because kusamnandi ne asibeni enjoy mase kushuba kuzoshuba hayi makushubisa omunye intombazane esingayazi ifuna uzoshubisa hayi ngeke izishube ke ngenxa yakhe ke loyo akakhohlwe bo libala ntombo mawukuthi ubukele nje nawe siswe account yakho libala mhlambe okunye okungasihlukanisa yes but lokho kwakho hayi ngeke phela sis never that never mina ngimfana ngiyamyeka mzukwana ngiyifind out mina ngaleso sikhathi ngiyifind out ngaso nomama bengihetha ngaleso sikhathi ngizohethwa ngaso kuthi kuzofika umuntu azofuna ukuxoba angishelwanga uye nje so sorry angishelwanga uye but ithi ngithola uba khona izinto ezisnacks ezifaka wena ngiyayi it's fine phela hayi so phela so thini nami mangubani siqhubeke si report nje futhi asiyeke esingikhuluma nakawrata yo bafethu like be delusional sometimes you know yabo ngeke uzimthole umuntu bengazi ukuthi one day ngizoba nomuntu nje ongithandayo yabo onenkinga zakhe eceleni uyabo but kuyenzeka okwamanje ngisese love blind love blind okwamanje yabo yeah for now but yabo khona izinto ezisazongiphusha I think but lezo zokupost abakutrendise ukuthi phela uzowazi ukuthi ngixabane nomfana besinahlukana or kanjani akusebenzi lokho abazama okunye zama nokunye because ayikho into ezosebenza right now like ngisho ngazole ningikhombe ngesibhamu nisihlukana lo mfana as long as yena ngakafuna ukuhlukana nami asiyenzi leyo angikwenzi nje lo ngamane ngidubuleni ke hayi angife ke phela ashuthi angife hawu shuthi angife
Shayo delulu. Guys, no. Umuntu nomuntu akabe nedululu yakhe. The chappies. Iyo lengiphapisayo. Power mfazi. Power. Guys, ichappies lengiphapisayo thi ngikhiphe njalo. Ngathi ngikhona. Iyo lengiphapisayo sengikhulumisa izinto ezikanje ethi ngithule. Uyayithanda le nyoni yakho? Ngiyithanda kanjani? It's like you're talking alone now. Bese ngikhohliwe guys sengiyaphupha phela. Guys, bayifunani vele abantu relationship? Angazi shame. And the thing I want to know, actually the problem is not umfana at this point. The problem ukuthi why mina? Like maybe he could have just went for someone else, but why go for her? Because I know ukuthi sometimes it's very intimidating nje izinto ekanje ukuthi yabo ada hambe ukhethe intombazane rights. Yeah. Sengikhulumela noSipho, ngikhulumela nina guys, sengikhulumela lo noSipho phela obhala ngami ukuthi sometimes, you know, intimidation. So I understand where she's coming from. Nayo yonke le enga anayo ayikhiphayo. So asimiyekeni uyabhodla. Ne? Uyabhodla manje. Uyabhodla. Akabhodleke. Ngiyubani mina ukuthi ngamvimba? Ngunamba bani? Hayibo. Cabanga sengicontrol umuntu ngedatha lakhe nefoni yakhe ukuthi akaposte nangapostini. Cha Nkosi yami asizukwenza lokho la ekhaya. Umuntu wenza into ayithandayo ngesikhathi asithandayo. Yabo? Unomona miyekeni. Angakuthakathi weJesu. That's the only thing lesengicabanga manje ukuthi hey uzongithakatha phela amantombazana ayathakatha ukuthi phela yabo thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo akunabuthakathi obuzosebenza la mawukuthi yena uyingane ethakathayo it's fine uNkulunkulu uzodila naye yes because awukwazi ukuthi ube ingane encane kanje yona so already uthakatha ngenhliziyo ukuthakathi nje lobo izinto ayibhalayo zisho ukuthi inhliziyo yakhe ibolile ayikho into enhle nje ayifisela omunye umuntu so ngiyacabanga ke njengoba sengithakathe ngenhliziyo ngoba njani mase sekenza okunye but ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo nosilethe emhlabeni uyo lawula impilo zethu hayi omunye umuntu and I always best believe ukuthi mina mawukuthi ngiyoshona one day kube kuyintando yaNkulunkulu noma ngabe kuthiwa ngishone kanjani noma kuthiwa ngibulawe umuntu kuvume yena uNkulunkulu bengekaza avume yena yabo uNkulunkulu ukuthi ngize phela ngibuyele emuva no but because size ngoNkulunkulu la asithandazeni lol hey but yeah guys like yo no ayikho into ehlula umthandazo ayikho me I believe in prayer and my whole family believes in prayer especially my granny you know so when if uzofika nezinto zakho zasemhlabeni thina sithandaza izinto zasezulwini libala my sister uma wakho ukugadile ngeke avume ngawo ngeke vele ngiphethe uVaseline guys yabo sengize ngiyashalazela manje ish guys ayikho into yokugcoba umlomo for real like sho sengizovela afuke sengikhuluma so uma wami ugadile plus uma wami washiya mina ngedwa emhlabeni so nje ugade mina phinde udli chappies usile ufuna ngikhiphe ufuna ngikhulume she does compare herself with you but she heals uyibeke phi chappies awufuni nokwazi ukuthi ngibeke phi awufuni siphe umfana bakithi ngoba ukhuluma kangaka uphi noma uthi kwenze njani mara sengikhathele guys ukukhuluma manje ne noma sesingayivala le live wenza into eyamhlula yabona nje asizukwenza njalo because siphe bangihethile ubaba nje ukhethile guys ngicela singadini nabantu abahethiwe njengamanje ngoba nizongimoshela mina angifuni ukunigowela yeah PC yeah come on
Uphisiwe? Ngiyokhamaphi? Yo, ngagcina nini? Ngazi ukuthi manje ngithenge ispaza shop sonke manje sesathi isidala pha. Kodwa siyabheda isitolo sinezinto ey'ngasiyo. Kufika kanjani kuba i-passenger train? Awujwayele. Ngijwayele basisothini. Isimo. Hayi kuteshi Yebo, nzimeni. Ngiyashiselwa, yabo nje kuningi.